Bafowethu. Hey, lawo madoda. Kunento engizoyicela lawo madoda ukuthi so uma usuke uyofunda isibhamu. Mawusuke uyofunda isibhamu, awukuzinikeza isikhathi sokufunda. Awuzinikeze mfowethu isikhathi sokufunda. Ungaphathi into ongayazi. Uma uhamba uyofundela isibhamu, funda. Musa ukuthi uma ufika ufune into esheshayo. So ungafiki ufune into esheshayo, ungafiki ufune nje into zakho ukuthi zibe ubwaqa, zinikeze isikhathi zokuthi ufunde. Khumbula ukuthi njengoba usuke uyofundela isibhamu nje yokwenza security, usuke uthi ufuna impilo yakho ukuthi uyiqhubele phambili, ukuthi ukwazi ukuthola ezinye izinto, ukwazi ukuthi wenze nokunye. So uma ukuthi uzothi iminyaka yakho usako 20 bani kodwa manje awufuni ukuyofunda, hayi akukho right. Hamba uyofunda, zinikeze isikhathi sokufunda. Njengoba uzoqala usebenzise leso certificate leso uthi uyofesa, inkampani ezikhokha kahle zizokwenzisa i-interview. Kodwa fly by night benkampani bazokuthatha bakufake nje njengoba bezibuye zenze ezinye ikhampani. Kodwa ikhampani uma i-right izokwenzisa i-interview, izokubhalisa, izokufailisa futhi uma kuwukuthi awukho competent. But kuyabonakala umuntu okuwukuthi unalo ulwazi, kushuthi i-basic knowledge yesibhamu, uya-understand ukuthi kwenzakalani. Ngoba bafethu baningi abantu bezilimaza ngesibhamu, bezibulala abanye. Omunye abulale noma ubani wakubo ngephutha, omunye abulala ucolleague wakhe emsebenzini ngesimo sokuthi ikhampani iqashile nje isinomi kanjani lo muntu lo esuke imqashile. Bese futhi okunye, uma kuwukuthi uyazazi nawe ukuthi okay, ngifuna ukuyokwenza umsebenzi, ngifuna ukwenza response, ngifuna ukwenza in lokho ufuna ukwenza, uzoqashwa kanjani isibhamu ungasazi wena? Wahamba uthenga certificate. Mawuzithenga certificate uzithengela ukuthi kube njani ubungazi, uyiphatha kanjani into kwa wena ongayazi. Isibhamu bafethu akuyona into okudlala. Isibhamu akuyona nje into okudlala madoda. So uma kuwukuthi insizwa lezi ezincane, uma kuwukuthi uyazibona ukuthi okay, impilo yakho ufuna ukuthi iye kahle phambili, hamba uyofunda. Lento ayisithatha isikhathi eside, kubala ama-hours mawufunda. Eklasini kubala ama-hours akho ukuthi okay, uhlala ama-hours amangaki. The rest yezinto uzigcwalisela wena i-paperwork. Funda incwadi, uyifunde, uyi-understand. Usho kanjani ukuthi uyofuna umsebenzi ungasazi isibhamu sakho ukuthi senziwa kanjani safe? Usho kanjani ukuthi uzovikela omunye umuntu ube wena ungakwazi ukusebenzisa isibhamu? Wena ke manje uzomvikela kanjani omunye umuntu ungakwazi kwa wena ukuthi uzozivikela kanjani kwa wena? So alright nje madoda, zamani ukuthi niyofunda. Ngiyabona abantu, umuntu aphikisa, akhulume lokho, umunye akhulume lokho, nomunye akhulume lokho. Kodwa kusalayo, uma uhambile wayofunda kwi-training center, kuba ngcono kunomuntu ozofika athi hayi mina nje ngaqhamuka sengisayinile lento certificate. Leyo nje bafethu mawukuthi nje ucabanga ukwenza leyo nto le yeke, angeke leyo nto le izikwisa indawo. Kuukuthi izokufundisa kabuhlungu, ngoba uzogcina ugaxelele into kade ungakwazi ukuyigwema. Ngcono ukuthi kube ukuthi liyenzeke iphutha, lenzeke kodwa ube understand ukuthi kwenzakalani. So nje bafethu leyo ukuthi uthi uzothenga lento incwadi zesibhamu, ayingeke ayikho right kakhulu. Okunye mhlawumbe ungakwenza. So izona ke lezi zinto lezi sigcine sesizibona. Umuntu athi mephethi lento lena isibhamu sakhe usesivezile la. Le nto le isuke ikutshela kona le ukuthi indlela umuntu afundiswe ngayo ukuthi ufundiswe kanje ke lo, but ngoba lokho sebekwenzile ngalo ndlela abakwenze ngayo, kuwena osafuna ukuyofunda, hamba nje uyofunda. Hamba uyofunda ukuze ufunde ukuthi isibhamu sakho usiphatha kanjani. So umuntu safundiswa ngesibhamu,
Angeke uzungibona isibhamu ngisenza nayi noma yini ngoba ngiyabaza ubungozi baso. Angeke nje uzungibona isibhamu, anginayo into yokudlala engingadlalisa ngayo ngesibhamu. Angeke uzungibona isibhamu ngisiphethe nayi noma kanjani. Ngoba kwamina ngiyasaba, ngiyazazi ukuthi ngiyasaba kwamina. Mina ngisi-understand ukusuka nokuhlala kwesibhamu. So how much more ke umuntu ongayanga ngisho eklasini aka-understand lo muntu lo ukuthi kwenzakalani. So mana omunye uyaqhumisa phezulu, uyaqhumisa naba abantu la siqumbile ngala ilento leni isibhamu. Ayiloko nje bafowethu, hayi it's a no, akukho right kakhulu. So mawukuthi nje usafuna ukufunda isibhamu, hamba ufunda ngempela uzigcwalisele. Uma ugcwalisa incwadi liyangena ulwazi ekhanda. Into eright ngengqondo yomuntu ayikhohlwa, into mayingenile isuka ingenile, iloko nje bafowethu.